Okay. Ukuthi yena ayenze lonto umnike ayenze yedwa. Okay. Ngayi. Pumelelo ukhulume ngokuthi ngoba sesingasiya ekugcineni manje. Naba bangane bathi hambani indlela wena ucabanga ukuthi kuyahanjwa kanti lo ndlela izogcina ebugebengwini. Akubalulekanga yini ukuthi mhlawumbe abangani bakho bazi uphinde ukwazi ukubabuza ukuthi leyo ndlela esihambayo iya ngaphambi kokuthi uyithathe. Ngiyakwazi ukuthi ubabuze kodwa ngesinye isikhathi baye baloke besho izinto ezokugxeka. Okay, noma ezokuheha noma ezokugxeka. Ezokuheha noma ezokugxeka. Ukuthi kube ngathi ke nawe i-wrong lento oyenzayo. Ugcine sowulede entweni ukuthi uyenze lonto leyo. Kodwa mawukwazi nawe umuntu ucabanga uyakwazi ukuthi hayi uyazi uthi ngibayeke bacabanga ngalendlela leyo abacabanga ngayo. So yonke into isuka la emicabangweni nomuntu ukuthi yena ufunani. Bantu baseNingizimu Afrika inkonzo esematholeni. Niyalazi udaba sithi la kuyingozi ukuthanda imali ungakwazi ukuyisebenza. Futhi kuyingozi ukuthi ube ne-peer pressure ubone i-lifestyle yakho ungenayo leyo lifestyle. Asigcini lapho sithi uma ngabe bekholele ebugebengwini ima uthi no. Nasekhaya futhi mabethamba ontshontsha khona ima uthi no. Ungathathi futhi i-peer pressure oyithole kubangani bakho uyoyifakele ingcindezi kubazali bakho. Ngenye indlela sithini masenze njalo siyokwazi ukuthi sikhulise abafana abazogcina bamadoda kusasa. Ungayindawo ngoba siyabuya nakusasa sizothi nje inkunzi isematholeni.